uyamupha lento engimupha yona. Uyamupha lento engimupha yona. Uyazi ukuthi usoso umuntu lo unca yami. Do you know Nguthola lapho umsebenzi nguthola lapho. Ngibhora intombazana nje edla imali kaBhuti wami and yanginyanyisa yangicasula ngoba akakwazi nokondla abantwana endlini manje. Into engibhorayo ungukuthi abantwana bakhe manje bambashile ngendaba yesifebenyana engasazi nokuthi siphuma kuphi. Cela ukuchaza lana sisi. Sifabe kakhulu udla imali kaBhuti wami. Yambona uSipho. Yasekhaya wena. Ngaso sikhathi akudliwe ekhaya uyazi ukuthi wena sisokhola ngendaba yakho. If uze ngempi akaze ngempi ke ngingachazi sibambani because ngathi uthole la usisi. Mara lo ngoba uyaphuza. Uyiphuza yonke ayo. Uyaphuza. Sisi wena uyaphuza. Njengoba amehlo akho abovu njengoba ngikhuluma kanje manje. Somdala uyiphuza yonke. Ukuphuza kwami kusho lutho ungabheka labo abaphuza ukudlula mina. Uziphuza le mali ekumele sibayipha abantwana. At least mina ngayiphuza yamadoda ami not eyenu. Awapha amadoda wena. Uneyaphi ipindoda. Awunandoda. Akanandoda nokuba nendoda. Uhamba lala konke. Uhamba lala konke lo. Hi guys, I am back. Lizanele abutwazanele Bhuti wami libana libitso la homa. Imusipho sisomntana. Okay, Sipho isijabulela ukukwazi kule show. So my sis, nekikuba ujose di viewers wena hanhlanhle why ungolese show e? Ngibhora intombazana nje edla imali kaBhuti wami and yanginyanyisa yangicasula ngoba akakwazi nokondla abantwana endlini manje. Into engibhorayo ungukuthi abantwana bakhe manje bambashile ngendaba yesifebenyana engasazi nokuthi siphuma kuphi. Into engibhorayo nje leyo and iyangicasula ngoba angisazi nokuthi sifunani asishadanga nokushada naye but sibhizi naye. Shuthi uthatha ngicela sisi lezi zinto lezo ozibhalile mouse inboxela ujotse di viewers wena uyithe abuthi wa house ale anale ngwanyana hasa lefa le chelete anatlwetso lefa yona ake leyo mali ukuthi mntana kithi ngoba awusebenzi nayi imali ithenga ukudla ngoba ushila ukuthi angithi kunabantwana futhi nomunye umuntu ngaphandle ene banokuza in most of the time kuwe ena kasalethi imali. Yeah, into vele ngicasule kakhulu ukuthi lo muntu lo even nakumama wethu bekakwazi ukumsendela something since athola le ntombazana akakwazi even nokumenzela nento eyi1 noma egula nje i-high blood umntana umama akakwazi nokukhuluma ngendaba yakhe akakwazi nokufakaza ngoba le ntombazana iyabamba nefoni yalo Bhuti lo uSipho yangidina because okoqala angifuni nokukhuluma na kakhulu ngifuna nje afonele le sifebe sakhe sizongitshela kahle ukuthi sifunani. So wena Sipho Bhuti wami inkinga yini enza ukuthi njengoba mawuhlangane no girlfriend wakho ungasaphindi uprovide ekhaya nokuthi nje umaintain amantombazana wakho yini intombi yakho yakushaya makwamele umaintain abantwana? No, besides lokho yazi kwenzakalana nesizwe. Kwenzakalana? Usisomdala inkinga ngifila ngathi ba greedy yabona. Because ngijwayele ngiyabathumela imali kahle yabona ngoma 2.5 ngiyabani ngakhuluma mina manje sisomntana ngicela ukukhuluma ngikile ukukhuluma ayikho into ayikhulumayo ngokuqala umama akekho right uphethwe imali hayi asingalini mara sisomntana bheka okay asingalini ke ukukhuluma kakhulu nawe into kwamele siyenze manje fonela lo muntu wakho sisa sibuza ukuthi maybe uyongasitshela ngcono ukuthi why wena akudlisile why akudlisa udle kakhulu awukwazi nokukhuluma awu respect nokungirespecta sukuthi uyidle kakhulu chef uyayidla wena uyisilima yo udla inlima yo cabanga uzodliswa intombazana nje out of the blue le wena bonayo enabantwana na awunaki nokunaka awuyangidina uyangidina futhi ungangibambi ngoba nawe ake ningalwini ngicela ke ukuthi usisi omdala wenzeni ugridi kwenza ugridi sisomdala ne ethi ngitshela iqiniso nesisomdala abona lo msebenzi ongutholile ne ngathi banyamanzi cabanga abantwana umntana umthola ukuthi ulambile isisu isemanca usesifebeni sakhe yinona leyo awusile lo bheka ngicela ungilalele lana nesisomdala yazi kwenzakalana ngizomfonela la naye uzoyikhuluma leyo side like ne usisomdala ugridi ufuna nomama lo msebenzi ongutholayo bengingasebenzi mina sisomdala unikhawashi lapha estradini njengoba nginikhawashi lapha estradini belo bangiceka mara bengibanika ishebo nani ithengwa yimi ekhaya yayibona lo ndaba leyo manje since wathola le ntombazana ugcine nini since 2.5 months nale ntombazana yakhona ayikho even nokuthi ayo ukhuluma nawe angifuni ukukhuluma wena ngicela lento yakho ngicela ungifonele sisomdala nje lento yakho ngifuna ukumbona ngimtshela ukuthi de uyakhohlakala ngakhona okay siswami ake sehlisa simuzi usisi njengoba ngisamfonela naye njengamanje lo uthi siswami hayi mina ngifuna nje usitshele nama viewers ukuthi mina okay bagidi ngiya understand yini eyenza ukuthi abantwana bangayi nalo msebenzi ezi 2.5
Okay. Ungasinikeza 2.5. Sisomdala wena wenzani? Uhleli kwamanje nje. Ungukuthi ngenza imali yami. Abantwana bakho, nami ngihamba ngiyozamela ngidlise nabantwana bakho. Iyakhonakala into enjalo. Ngidlise nabantwana bakho. Abantwana bakho hayi ungabadlisi. Hayi sisi. Wangoyesebenza kodwa afford mini crash. Angi afford crash. Waye baphila bakimi futhi base kwamela. Inkinga ugridi udlika le mali uyayiphuza wena. Athi ngimfonela sisomdala nje uthi umuntu. Ni greedy. Yes, sisomdala uyabhora. Ingayakhala. Usile futhi wena. Here. Uyabhora na ngimele yena aphendule. Sisomdala ngibhora. Uphuza kakhulu wena. Asithuleni sisi. Sawubona baby. Hello babe. Unjani my love? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila. Bheke isandla sami ngisuka la kaMthunzi ngibuya kodla ne. Ngehle ngale straat saka Templeton. Ngicela sihlangane nje. Phuma ngaphandle kahle ngeke ngikubone indabanyana ngifuna ukuthi icazulule kancane isilo sami. Okay, ngiyeza manje. Uphuma ngiyacela sithona. Into yakuthanda nesilo sami. Ngiyakuthanda nami. Thank you babe. Ugridi wena. Hayi unamahloni Ugridi wena. Edla imali yakho yonke. Asimboneni ke lo imali yakho. Kanti umsebenzi Manje ngithola kuphi? ngithola nokuwonda ngendaba yesifele. Oh bekanonile. Hayi man uyangibhora yo. Isidudla mara mina. Angiboni mara bheka. Sinsuka kakhulu but bheka manje. Ngiyabukeka since kwafika yena empilweni yami. Ngize ngiyakhohlakele man. Hayi sisi. Anyanyahlola bheka. Ngize ngifake nama silver ngenxa yakhe. Usile ama-silver. Nekhavela ngingayigogi. Bengayigogi ngenxa yakhe lo mntwana. Chaza uzodla ama-silver wena. Uzodla ama-silver. Ingane zakho zidla wena ngisupport wena. Ingane zakho zidla ama-silver na. Ingane zakho zidla ama-silver. Wena 2.5 na. Iphele phi mala awasicilele nje. Nabantwana bayathola imali kahle kahle. Kwenzakalani ngawo sisomdala kahle. Ke guys ningalwini ke. Uyabhora sisomdala. Ugridi wawugridi so sisomdala. Yazi ngibhora. So guys ngiyacela yazi. Eliphi khadi? Lelo phela umuntu wakho. Lelo bank lama savings. Yebo sisi yathi kunjani sisi? Understand ama camera kwenzakalani? Ya right sisi wami. Angithi awusibulisanga ku right? Ngifike ngathi sanibonana mawungangizwanga. Angizwanga kahle. I think ukuthi bekusakasi. Okay, akunankinga usisi ubulisile. Sisi kunjani? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila like blue from Josie Bioscope ani? Yes. So sisi wami sinenkinga lana. Too much ani? Okay, njengoba sinenkinga kanjalo sisi wami sipalelwe usisi. Sisi bengisacela nje utshelwe umakoti wasekhaya. Kakhulu futhi angifuni nokukhuluma naye. Bathi uyadlisana sisi. Okay, if yena ubona isidliso wayangasikiphi? Esiphi isidliso leso sidliso futhi ngosikhipha kubani? Mtshele baby mtshele. Ngosikhipha kubani? Kubhuti wami. Kule muntu othi ngimfisile wayengamkhipha. Hayi ngomthatha. Usile lo nto le. Isilo buka nje. Mamela ngichaza. Mamela Oh sisi ingane zenu ingane zobhuti wami zidla ini? lo bhuti lo ngicela ukuchazela nesisi. Sabe kakhulu udla imali kabhuti wami. Yambona usipho. Iyasekhaya wena. Ngaso sikhathi akudliwe ekhaya uyazi ukuthi wena sisokola ngendaba yakho. If uze ngempi akaze ngempi ke ngingachazi sibambani because ngathi ugcole la usisi. Ngathi ugcwelelana ni? Ngiyambona. Ningalwini sisi. Kuthiwa wena soloko ukhona empilweni. Thina nalento le. Ima wayi udla imali kabhuti wami wena. Ya? Okay. Usisi ngendaba yemali ekini bakupha umuthi wakudlisa amadoda ngendaba yemali wena. Ngaphi ngathi udlisiwe. Mkhiphe musidlisa ngithi ubhuti wakho. Amgabhisi. Amkhiphe lesidlisa. Sisi bathi wawungamgabhisi. Sokhuluma kanjani? Isidliso uzosazi if uyasebenzisa. Okushuthi uyasebenzisa. Wayi usazi ngoba uyasebenzisa. Isidliso if ngimkhisile. Ngoba uyasebenzisa. Uyasebenzisa buka nje. Shothi uyajabula makadlisi. Ushaka maybe uyidla nemadoda wakho nale mali. Ucabanga kwenzani ngalokho? Awapha amadoda Umuntu lo usenda 2.5. Sisomdala bona ukho right. 2.5 every month. 2.5 engilena kaholi that much. Uyasacrifice ukuthi asende 2.5. Mara lo ngoba uyaphuza. Uyiphuza yonke ayo. Uyayiphuza. Sisi wena uyaphuza. Ngikhuluma kanje manje. Sisomdala uyiphuza yonke. Ukuphuza kwami akusho lutho. Ungabheka labo abaphuza ukudlula mina. Uziphuza le mali ekumele sibayipha abantwana. At least mina ngayiphuza yamadoda ami not yenu. Awapha amadoda wena. Uneyaphi uyiphindoda? Awunandoda. Uhamba lala konke. Uhamba lala konke lo. Uhambe thafi. Lala la. Vuka la. Ulala la. Uvuka la manje. Bakuphi manje abantwana bakho? Bakuphi? Bakhona. Kuphi? Babona kuphi? Nawe lapha phezulu kaMthunzi ngibuya ngihlala nabo abantwana bami. Oh ake senzeni so.
abantwana laba abahlali naye usisi usanele abahlali naye abantwana laba abahlali naye into engayi-understandile bayavisitha abantwana laba so yena wayefuna imali because mele ebantwaneni imali umntwana akho manje if ungambuza ukuthi udlile na awazi amaJordan manje ufuna ukuthini wena ungijwayela ziphi Mbali manje hey ngibanikile sisi yehlisa umoya ufuna nami ngafonela ukukhonga ukuthi ngibanikile hayi sisi anizoshaya umuntu uyinja wena wena uyamupha lento engimupha yona uyamupha lento engimupha yona uyazi ukuthi usoso umuntu lo ngayami uyazi do you know ngutholaphi lo msebenzi ngutholaphi ngifunele uye lo muntu umsebenzi umuntu lo bekabekale eKawashi bawunganandaba naye benganandaba naye makwenze njani Hayi big time yami ke uyathanda okay alalela asenzeni kanje ngibatla uyihlambulula taba ngibatla uyilukisa taba enani mamela ngibatla uyilukisang awusi labantwana laba bahlala nobani bahlala nomama wabo baza ngokuvakasha yes okay fine even nomama wabo manje uyakhala uthi akasendanga lutho okwamanje awubaniki bengizobanika kanjani imali yakho wena awudlana lesifebe sakho uyangihlanyela uyasendela 2.5 every month usandela mina 2.5 uyokhandela imali umuntu wena uzomtshela ukuthi yabona umuntu asekhaya yabona ayikho lento eyikhulumayo ngiyakhohlwa sesisifile ufile kimi wena wayikungaphuma ama-proof ufile kimi wena yes no ungathusiswa kufila kusi respect ngizonivala ngesandla ke manje ngizonivala ngesandla ngoba manivijwa ngathi aniboni guys buthi wo ngizokuvala ngesandla yehlisa umoya ngicela uthule ngifuna ukukhuluma nani ngizokuvala ngesandla sisi ngizokuvala ngesandla manje akwasendela even nemali sisi ubanika amaJordan ngicela ungiphe i-chance uJordan njengoba sikhuluma manje ogcina le angeke uphinde ube nayo ngendaba yesifebe lesakho uthenga ngapha endlini fona manje usudakiwe la mntwana ngicela uyehlisa umoya ngicela yes somdala ufile kimi wena ufile kimi wena awuswayitse udiralanga wayitse udiralanga nem wayitse nekaparang nem nekapara di apara tsego phepha tsego account ka hlakana le sipala phana se so fisha phana le tsatsi le bona ke apara botse jwang no yena ka bo credit yes Whoa, mamela. Thula nje wena. Hey lina lelekada man. Kikopa le thouse ngmoya. Awusi kikopa o thouse matshwafo. Abuti matshwafo kopa le iseng fast. Ke a le kopa bana ke re ke tlile mo o thouse. Kopa o thouse moya wa ke kopa. Abuti no ke tlo go bana ha ke utlwala ke bu. Mamelang. Hona le ntho ausi o re bana ba dula ke kopa re ska buang. Ke kopa otherwise ke tlo le kwala ka matsoho. Mamelang ausi. O re bana ba dula le mmo bona. Akere. Ba tla o ka o tshaka ho wena. Yebo. Eno lelo ga botisa la utlwana le ausi ha sa tlisa tšhelete. Yena lo. Ha sa support bana bae. So ke na le solution. Wa tseba ntho tlo e etsang ke eng abuti? Ke kopa tšhelete e ya bana ska go ausi wa eno. E tsamaye o ikenyeswe mme wa bana. Yes. O maintain bana o ife baby mama. E plus makoti wena ba dumela. ke yena minister of finance ke Yeah, yena isenda ngathi ngalutho ngikubizile the next thing uzothi imali ngapha. Ufuna imali Oqala yagula. Ayikho lento ayikhulumayo. Ayikho. Ufuna imali yakuphi? Ubizwa yimi. Ubizwa yimi. ngiyamtshela ugridi lo muntu The next thing wena soma nabo. Sisi ufuna imali yakuphi? wayikhalela le mali Sisi ufuna le mali iye kuphi kanti? Idleni nilima. Wena sowenza kanjani? Lalela sisi imali yabo musi. Imali yabantwana. Sisi ukwatela imali? Itengi nthoso. Guys, kanti sisi ukwatela imali yabantwana maintenance kanjani? Even right now ngiyacabanga ukuthi akasenamali okuphuza. Ngiyacabanga ukuthi akanamali okuphuza. usaba kusho ukuthi ngicela umthengele ama BA2 and yazi into esibhora yini Le mali le uyayiphuza. imali every month nesisomdalane akangihlisanga lo mama yona njengoba ngikhuluma lo msebenzi engisebenza kuwo njengamanje ngithola lo uye lo sithando senhliziyo Kanti usisi wena ukwatela imali. Musa ngithi bengenza izinto uyabasendela. ukuthi imali ayiye kumama omntwana. Exactly. Kube uye ngoba ngabantwana. Angithi ukhala ngabantwana. ukhomba ukuthini umama nabantwana bami abayidli imali ngenxa yakhe ngoba ugridi usisi shuthi usisi la inkinga ukhalela imali ukuthi yena ayidle ngoba nithi aphuze
akawuthi uyadla kadle nokudla ampeka Bayisend unjani imali every month. lapha lo muntu bheka manje akasadli lo muntu uphuza kakhulu Ayikho and into akakutholi eyelayo. So nokujula ngicela nenzeni kanjani ngoba usisi ngiyabona ngalo usibhalele kodwa ngiyabona ukuthi na into ayikhulumayo hayi sharp and ha ke thula ke sheba by the look of things ani o si tshwantse tšhelete e fiwe mme wa ngwana ke ena mme wa ngwana o tshwantseng a decide hore ke maintain bana ba ka so ke hloka bokana ke batla nketsetsa so ha yena because of I believe ukuthi unabantwana bakhe na yena una baningi anyway holy grant so angicabanga ukuthi Ngisholo mele ithole abe 6,000 yabantwana acontrol bakhe. abakho abantwana Yeah, you understand yeah. wena sisi nje into engizoyicela kuwe ngicela nawe ube sharp uyiyeke le mali ithumelelwe ubaby mama Bengivele ngayibami exactly. okay wena my love ke ntho sharp guys le bona hore ausiwa abuti le bona hore Cindy o batla hore ditšhelete tsa di-maintenance ke mang ausi konje ha ke hore lena ausi le o rasitse I'm so sorry ani ke hore ke Zanele ke be ke fapanya le mabitso bane yo ke hore le bone hore Zanele ausi hantlantla ke re ke a thula ke sheba guys Zanele so abuti a mo maintain Zanele problem ko go batla tšhelete ya abuti e tle ko yena a e sebedisa ene ha ke re ke a mthula ke a mo sheba Zanele vele ha ntse ba re mahlo a ready se tshong o tlila nwele a ke tsebe Zanele a ke tsebe ba go tshwere ke papalaza or something jwale le bone le lo Zanele hantlantla tlo kwatse tšhelete Zanele a ngolla show e for o batla bana ba be right Zanele o ngoletse show e a benefit from ko yona so le wena wa itse ke mo mo hae haibe o situationing eso whereby family ba tla controlla tšhelete tsa di batlo tsang re ngolle re tlo o thusa re tlo kgona go galemela yona ntho eo ya ditšhelete ke a le rata ka ofela ke tla le bona ko the next episode le ska le balang gore follower le subscribe e bile le share di video tsa rona ke a le rata ka ofela ke tla le bona in the next episode yes